This is the price. What a fun day! I cannot wait to get inside. My plan was not to go to the beach today, but the weather. It's the weather that permits us to sihambe siyobhukuda manje. Akukho kunye. Ayibasampeni! Yini bambazele manje? Right. Good job, dog. Ngipa stop wood. Lapho na uphi? Yeah. Unokuzana orange kanje? Usiyaqina Njani? Bese no zinc. Because I don't think uzongena bazongena nokuthi engiyifunayo nje full tank. Ngiphume kubona. Abanginike full tank ngihambe. Sawubona njani? Yeah, usicela ungiphe full tank okuhlaza. Yes. Ngicela konke nje okwenziwayo. Amanzi, amafutha, amasondo. Hayibo. Ungifakele namanzi, ama-wipes namanzi nje. Imoto. Manje ungibiza ngokuxola noma igawuni ingekho. Hayi shame, hayi shame, hayi shame. Hayi shame. Guys, we have arrived. Good destination yethu. Angazi i-tripod ngikhohle kanjani. Sihle sephindele ilanda kodwa. Wanje inyawo zomfana. Injani? Zinjani? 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 Wazi ubuku ukuthi. Akekho nje umuntu osifazane nenyawo enje kahle. Ungene emahlathini uqazi nje lokhu. Akekho umuntu osifazane ongafisa ukuba nenyawo enje. Hayibo, zinjani bona inyawo lezidlula abantu besifazane abaningabi. Abaphike lapho laba bahlulwe inyawo. Ngonqobile nje. That's fine. Ikama elani ikama ekhanda. Ngiyabonga Nxesi. Sathana mase bembuza nje. Engabe yini lesekamini? Mama, uzakuphasa mama. Usushisela kakhulu wena mama. Ngeke phela ngikuvumela ukuthi ushiselwe. Hey, bengashiselwa bonke. Cabuza. Ngeke nje ngivumele ingane yami ishiselwe phansi. Sisayozoyiphatha nje. Iyami phela le ngane lencane. Ngithi Somda. Yena amagqibha manje. Kazi. Bese uqhubule namagqibha. shesha Phela du. Walelo gqibha leliphethe. Cha ngeke bafethu sifika sipanele. Sihamba 30 minutes sesiyale emaphuli. Hayi. Shintshana ukwenza. After 40 minutes of walking. Oh God. Indaba sokuyana ngayo. Hayi na. Hello. Njani? Sakela ukuze mathekisi hamba kanjani? Mawufuna ikhombi 66. Makuyilana like ephi kama lakho Ngala. Wet and white ivaliwe namhlanje. Iku special wet and white ile ya 159. Valiwe namhlanje. Ukuvula kusasa. Siyaphela special ngolesi. Monday and Tuesday nje kuyawa. Kodwa mase kuyiphikile kuswena kusasa ngizosivula. Tuesdays and Tuesdays during off peak.
Hayi ngiyazi into nje. Okubula jwale bese ithole. Amafana bese bakadala Hayi lo December ufani nabanye. Lo December ufani nabanye nje. Kumele ngabe siyabhukuda kuvaliwe la kubhukuda khona. Like what do you mean? Guys, kodwa kufonela splash. Splash bathi okay, it's fine, bavulile. Awumesha wena, awuyawo. Imantela ungawazi ukungiveza. Ngizoveza half. Bamele leskin bengisigolile. Ngoziphi? Yanganje kodwa lo ngithi ufuna ukukhetha naye. Awema, Siyabonga. Sihlangene oh. You're welcome. 29 minutes away. Asikho since splash. Asikho singe osaze. Guys, let's see. Thank you. Angazi siduke kangaki, but sisiduke kaningana khona. We have arrived. Angifuni lutho shame. Sebeqalile ke basiqhatha nezingane ke manje. Amabhaluni lawa avela laphana namadada. Kumele sithenge manje. Yabo. Before sifike nje. Hayi. Khona uzwingi labantu akwethu. This is the price. The blogger also made a buzz about bam. Hey, don't you let me keep it pouch? Imali. Yes. 1,160 rand. Saka umuntu ophumayo la kuze kube isikole kube kusasa. Sasa intatha nje kusase kuyibasiphumi. Usukulo. Bashisa singakangeni. Ngizoyi-check-a ngayo leyo video ku-TikTok. Ngizoyiposta ku YouTube. But na ku TikTok ngizoyiposta encane. Shilo. Hayi ke. Okay, well, bye. Mama, abantu bayikhothela ama-camche. Sure, wena? First sihlala ke plan. Okay. Thank you, mama. Amatafula ngaka right. Nenye la we can watch izinto silana nje. Khona abantu abakhona. Akomuntu khona ikhwama kuphela. Ngoba ngempela masishiya le kude ikhwama yabo ukuthi kude kakhulu. Yeah. Hey. Like
Ngiyabonga Chomi, ngiyabonga Chomi. Na enye indawo guys, ku-empty lapha, ku-empty kulese lokhunja. Asihambeni selapha, yabo lapha. Apparently, you pay mangabe uhleli la etafuleni, so I'm going to pay for it now. Mese siyabuya siyabhukuda. Ukunkokhela 140. So kuloya unjani? So kuloya minjani? Hi. So kuloya 1060. In Marshall. Kuloya 1160. So 8140. That's very already. Lapha. Big Sister Chronicles. Okay. Big Sister Chronicles. Mawuzula nje. Look at Thai bombs. Ngicobisike nje abadala ngicela kusani Oh, siapa? Hello. Opposite. Oh, very good. Hi guys! Hi guys! Hindi ako normal. Pumangala. Buganda. Smile away na. Smile. Gedaan, Pena. Ano siya? Get out. There, okay.
man. I need you guys. Tell about the to enjoy. I'll see you guys. So long ngimthatha ngimbeka kwamanje ngicela ningidedele ngihambe ngiyobhukuda. I've already showed you guys what's going on here. We're having a good time. Ngiyanithanda. Ukunishiya kwami ukuthi ngimthanda. Ngiyanithanda. Sisazobhukuda kodwa. Sikhokha imali eningabo. Abangiboni labo bekawu2. And they're having the time of their lives. Ngiyavlog right? Ngiright. Sengizokumanzisayo ngoba wome kanje. Awu manje useke phone yakho. Awu kanjani manje? Kanjani manje? Kanjani? What a fun day! Ha, wafika utanje. Welele. Atsira for celebrate. Khona bazohamba ukufollow isish. Igama lami nguZenandi. Ku-TikTok uba. nguZenandi Anita. Please go follow Zenanda Anita on TikTok. Bye. Jangan hamba nyomfollow. Cela ngizofika ngifollow mase ngiyafika ngifollow mase Ngiyangibone. Still ngiyangibona ungisendele i-DM ngcono. Usho ukuthi uwena lo esibonana naye ePish. Zipla zingane manje. Oziki khuleka ba right kodwa ngiba-check. Khuleka ke ngoziki. Ngisho sihlebe nonqo. Yini? Kisha, hayibo, bese chance kuzophumela ngala ngathi mina. Leya? Uthi lapho ngeke kuphumele. Guys, ngisawunibeka futhi ngeke. Shuthi phela mangaphika nani ngeke ngi-enjoy. Nginithanda impela kodwa ngeke ngidetheleni ngiyekeleni ma ngicela ukwenza into engiyikhokhele lana ma ngizobuye nginilande hayi manje. Bye. Hi guys. Yo guys, umuntu usemnyama manje, but then that's not the case. Ngifuna ukuthi kunina njengamanje ngicabanga ukuthi sihambe sithenga ukudla silambile. Kade sidlala la silambile. Susah yini? Ngazi ku-TikTok. Ngubay ka malam. Ngazi ngempela. Bajastyle!
Nipples. Ass. Uthi nizokwenza i-content yini? Siyabonga kuyabanjwa nangalapho. Isibaba sodwa isibaba nje. Bazongibangisa umsindo oemall o. Shempe. Ninjani? Siyaphila. Hey. Right. Okay, sila kendak. So thank kendak. Okay, yan ngoba ngingenela nathi. Angazi izipho eziningi ayithola la. Khona fish and chips, anofuna? Fish and chips. Anofuna? Umnandi fish and chips, umnandi fish and chips. Bangiphethe. Hello. Bangiphethe ngizwa ngapha. Bathi abafuna fish and chips. Hello. Malalelani ngeke nikwazi ukuthi ngiqhubeke ne-vlog ngoba manje kumele ngisebenzise le phone le ukuthi ngizokhokha. Hayibo. Yo wathi ungawazi ukuthi uze Hayi, manje. ngiyakutshela. Futhi wephuzo ukubona. Ngiphoxekile. Uzobona. Njalo, ngiyanazi phela nini. Bangibuza la ukuthi ngiyawu-add cheese. Lalelani i-pizza njengamanje ngithengile u-180. And mangabe ngi-add u-cheese kuzoba yi-1000. So nje ngirice. Ngirice nje khokha i-1000. Or ama-1000 ukakhokhile bo namhlanje osukwini. Nginazi kahle. Ngiyithanda ngithi u-right, su-right so. Hey. Right? Sure. Yini? Uhlushwa yini? Magazine sizothenga manje okangaphansi ke. Uma sidinga nama-ice noma ngine-hub. Faka drink. Sifaka izinto zethu zokuphuza. Huh? Bathatha buy 2 for 36. Thatha inachi. Angithathanga lawo ejole ukwa-10. Uzonyiwa kamnandi. Faka amajuice. Bulamisi. Ibeke yodwa ikhephu yazi uzohamba nayo. Mana phela faka nama-ice. Ubeka la. Okay. Azongiziyala ngale egcineni kafana. Well, tell them where you guys are from. Okay, you start. Okay, the two of us are from like Mpumalanga. Witbank, Brawam. I'm from Mpumalanga, Nelspruit. Yeah. Yabona-ke ukuthi nje amaxhwele FC maningi all over the world. Malan phela. Bye-bye. Ciao. Alright. Bye vlog. Bye vlog. Alright. Shutha nje bethi nawe phela. Ngiyavloga la. Jabula ukubona la. Ngiyajabula nami ukubona ngiright na. You're welcome. Now we're up. Ngihamba ngeenyawo and the thoughts is Uyasinda. manje ufake lokho icathulo. Kade sihamba sonke ngeenyawo sebabona ukuthi ngoba nakho bona kanjani hey abahambe ngeyilokhunje ngecathulo kube mina ngedwa oshayi. When the friends are the dark, when the days are the dark, the friends are the dark. Hi. Injani? Hey, Smoothie. Hola.
hayi basesedlile izobuya i-energy useyinebethon kunje biko bafana bezoqoqa la music abadala-ke boyeboyey bephuma namabheka lana Mawinza. Cheers. Gamontas. Asarintanga nje mezani. How's your day going? Well, I'm in Kuala. Like I'm chilling, man. I'm just chilling. Unamanga mangisi nje mangibeka phansi le camera le. Ngana ikhona Nkosi yami. What's up, mama? Show me. Abantu kumele bayifokofise imali yasiswabo. Bayenze inebetho. Imali yasiswabo nje kumele idliwe. Yabuya. Kodwa ukuthi ibhuda ke manje. Ibhuda yaphi yona le? Nyanga nangimuphi? Nangana kephi? Okay. Nami ngifuna ukungena manje. Ungena lapha. Ko blue nami. Ngena phela Zik. Come on, Motre. Hello. Hello. Ufuna ukugculisana ingane, Hey, Hayibo. Bahamba imali basho badabanga ezakala. Music. Music. Make a noise or something. No. Nice to see you guys.